Radio, the new online radio that makes you happy. Hawu khululu nomthandazo. Radio Inke Inkezo. Uziphendulelile ubheke ihonga kwezechalaha kumthandeni umfo kaManqele. Nginibingelele ngiphinde ngilamukele kuyona i-channel yami ehamba phambili. Elami igama enguMfezeko Ntuthuko kaKhumalo, bathi la sibhone amagumede. Uma uthi usemusha kuleli khasi, ngicela wenze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike, okukhulu kunako konke bese uyashare le video. Uziphendulelile ubheke ihonga kwezechalaha kumthandeni umfo kaManqele ngengoma ephume izolo laphana. Umthandeni ekuphutsheke ingoma yakhe laphana esihloko sithi Siyabenyanya, nokuyingoma efike yagadla kubaculi abaningi laphana esingabala kubona uKhuzani umfoka Mpungose, uNgizwe umfoka Mchuno, kanjalo laphana ubheke ihonga kwezechalaho Sigwebo Sentambo, uBobo umfana wepiki, kanjalo nabaculi abaningi laphana umthandeni afike wabathinta. Ubheke ihonga ubeyeseya laphana ekhasini lakhe enkundleni yokuxhumana ku-Facebook laphana, waphendula naye ukuzophuma kwi-CD yakhe laphana. Ufike washo ubheke ihonga, waphosta isithombe laphana enekhanda lesikhova laphana, wasesho ukuthi kuney'cathulo kanye namabhulukwe kamjikijelo kwagcine kungabuyanga. Okukhona-ke sokhumbula ukuthi umthandeni mfo amanqala insizwa yasebenza kakhulu nechalaha elingasekho emhlabeni laphana. Kube sesho ukuthi khona izinto ezagcine zisele laphana kuyena umthandeni umfo kaManqele, kodwa-ke lokhu ngicabanga ukuthi sokuzwa kwi-CD yakhe ezophuma ngawona lo nyaka lona-ke. Sihloko sithi ungithinta ungithinta kanjani, okuyi-CD ezophuma laphana eqenjini Amancokumane. Mina ngifuna ukuzwa kwakho ukuphawula mayelana nalo mtalabho oqhubekayo. Sazi abantu abaningi ukuthi bebazi ukuthi umthandeni ewutalabho uKhuzani kanye nezinye iy'nsizwa. Abantu bathukile mase babona laphana insizwa isitalabha naye laphana umfana wechalaha okungubheka ihonga. Hamba uyoshiya wakho umbono okanye uvo lwakho ku-comment section mayelana nalolu daba. Nganza kwethu bekona udaba enginilethele lona lushisa namhlanje. Ngicela nenze sure ukuthi niyasubscribe, ningakhohlwa ukukhomenta nokulike, okukhulu kunawo wonke bese niyashare. Nibe nosuku olumnandi. Ngithandazo. Inke Inkezo. Yabake ulalela umuntu omemezayo, umemeze ngathi uyakhala uyalila, uthi yigula likajama lichithekile.